Bafika kuSolomoni eseyinkosi bathi kuyena mina nalo wesifazane basilele endlini sazala abantwana mina ngizale nalo wazala ingane zethu ziyafana manje sitestilele lo wathatha ingane yami wayibeka ngale wathatha yakhe wayibeka ngala ngithese ngiyiphakamisile ngabotha kuyona ngoba as long as you choose ukuyiphakamisa into yakho uzobonta kuyona ungafeki into zabantu ithi uthi ukuyiphakamisa uyifake in the realm of the spirit uzoyibonta kuyona bese uyaqala manje ufune kuye yakho lala uyinkinga kule yakho ugcotshwe kule yakho nesibuso sikule yakho no wonder uhamba ngaka noNkulunkulu uthi akakubusisa ngoba ukubona ugijima emgaqweni yabanye ukhohlo wakho athi ubhala incwadi kuyiSamson bathi angigadi ivini zabo kaze ngakhohlwa yesabo kanti unamandla mawudedela lento yakho lento inikiwa kuyona yakho futhi ayisizwe kodwa inabanikazi bayo ngicela ukuthandaza manje bazalwa lento kuwena ayisizwe kodwa inabantu othi mawufike nayo bathi ungathi ungabuya nangePascal ngonyaka olandela kanti udedela lento wena ongayinaki kanti inabantu abanikazi ba ayikho into kuwe engenabo abanikazi ba lekhobo liphethe linabanikazi ba mhla wafika kubanikazi balo bayothi ubuhleni ibusonke lesikhathi kanti lento iphethe sifike kubanikazi bayo. So God is calling you into a life of a prayer. Ukusho into ezimbala then we pray bazalwa into ezifew nje then you get out of your way. Uphoqa ukuthi ufuna ukwazi ukuthi uzothina emthandazweni. That's why wena ungathandazi. Awuthandazi ngoba ufuna ukwazi ukuthi ngizofika ngithini. Wenza ngathi unendaba nokuthi uzothini lwambhemu. Kanti unendaba nokuthi akubone usendaweni yomthandazo. Akashifta ukuthi uthene emthandazweni. Ushifta ukuthi ufikile endaweni yomthandazo. Akona amazwi owashile emthandazweni akwenza ube yilento yona. Into ebanga ukuthi uJehova jabule ukubona ufikile endaweni yomthandazo. Nginensuku ngiyangaza emthandazweni ngifike ngihlale emandla ngibanjwe la ubuthongo ngilala ngize ngivuke ekseni. Kodwa ngifikile in a place of prayer. Ngoba incwadi yaRoma chapter 8 ithi we don't know what to pray for but the Holy Spirit is interceding for us. So awudinge ukuthi ushamaza amaningi uza kuphendula. Udinga ukuba khona nje endaweni yomthandazo. Angizokuyisa ezwini kancane uJesu wakwafika endaweni yomthandazo wangasho lutho. Wathi inkosi makukuhle kuwesusa lesitsha. Wathi angabe yami intando kodwa kube yakho. Waphithe iBhayibheli waphinde washo lo mthandazo wathi inkosi makukuhle kuwesusa lesitsha. Ngoba uma umuntu omthandazo noma ungasho into eyodwa kuma realms of the spirit. Uthi bengizothi ungcwele. Bengithi ngizothi uphakeme. Kuphele 10 minutes Nkosi sami bengithi ngizothi ungcwele. Bengithi ngizothi uphakeme. Athi wakulalela umuntu othandaza akathi uzosho ukuthi Nkosi bengithi ngifikile Nkosi yami Nkosi msindiswa ngcwele bengithi ngivakashile. Ngizothi kuwa akekho ongalinganiswa nawe. Abuza umuntu acaba ukuthi ukuthi bengiza zikhuma asuna ilama hasuna yakhatamosha rekedema azona ya amama masila makodo ukaputa kama zina makatapaya ela mahasuna yakato una masina makatika masuna ekede rakato masantaya zenika patika mato uti kemuma masina yikapaya katasa. God is calling the church into a life of a prayer. Phuca yonke into ungishiye nomthandazo. Ngeke ngalahlekelwa yonke into uMadlalo uyazi nalabe ngihamba lapho. Kwathi unani ngathi ngisale nomthandazo. Khathuma sana yakhatha. Umthandazo awudinge indawo ukuzothandaza. Awudinge ukuguqa nakumbe ukuzothandaza. All you need is to pray. Inathi Matthew uthi come to the inn. Come to the inn and pray. Ngena ngaphakathi uvala umnyango la kuwena kunomnyango sesithandaza la kuwena kunomnyango la kuwena kunomnyango lo mnyango mawungakawuvali uzwa ngisho ifoni ikhala kanti umnyango ukawuvali uqhubeka uthi zema hasuna ekhatha busheleba ukhumbula iassignment yakho ngakayibhali uqhubeka ubeza uthi zekedema asuna ikhatha mashata kanti ngesikhathi uqhubeka uthandaza umnyango uyasondela zonika monda zeniyanda ngabusha umnyango uyasondela khuthama asuna ilama asana yakhatha kuze kufike la ungena khona mako wavala noma ngaqonqoza umuntu awusakwazi ukumvula ngoba usukame to the inn ngaphakathi kuwe there is an inn inside of you olama asuna yakhatha mashata and you choose to come to the inn kopu akapa ekapa papa asukata reketeke masikabata ushinja mabia udika tu ikapa papa sonika bataka mashata ngoba ushinja mabia in a life of a prayer. Yeke uthi ubhekane nemeko lokubili ukuthamba ushintsha magia in the realms shintsha magia emthanda ekophatika mashataya rokoto ketemeke shikapata kamasata
Hawu washayile masingazazi. No, inkinga yami. Hey. Lama tongues ahamba nenkinga. Mayinkinga yami inkulu nama tongues aphakama. Shantuka maye ekaphathuka masatha afona umngalo wakhe ngikuthola ngeqineni kanti ubuthandaza ungabe umuntu ohlala etholakala akubekho lamama isikhola atholakala ngokuthi ubusendaweni yakho yomthandazo because God is calling the church into a life of a prayer. Baba abantu bazodonsa iBhayibheli afunde baHubo 1:23 athi uJehova ungimalusi wami athi thank you Father ukuthi uyangelusa athi thank you athi uyangisa athi thank you Father ukuthi uyangisa emadlelweni muzungibuza ukuthi sithandaza kanjani lama awa amaningi anga sithandaza ngoba we quote the scriptures bazalwa we take the scriptures into prayer. Because most of the scriptures faka mthandazo siyaphila. But God is calling the church to a life of a prayer. When last did you pray? I'm just asking a question. When last did you pray? When last did you make time for God in prayer? Shantuka masuna ya katamush. Pala Facebook noma WhatsApp uthi angithokana for 3 hours. Kanti uyazi nje ubungathola for 3 hours uyonika uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu udemand isikhathi. Baningi abantu ahamba uNkulunkulu afuna ukuhamba nabo akakwazi ukuhamba nawo unasikhathi. Isikhathi awunaso nje. Kodwa first thing ngobona ukuthi awunasikhathi uma uqala ukuvuka uqala ngefoni. Ucheck isikhathi ucheck Facebook ungamcheckile yena. Hey mahaya. Ucheck Facebook ufuna ukubotha obani abantu benza njani ucheck uFacebook awumcheckile usomani. Kanti mawufoma uvuka ekseni bengizothi moya ngcole sawubona siyabonga ukuvuka ekseni. Hey mahaya shathaka mbo ngoba umuntu othandaza akavinjwa ngeke kusho lezi ezimba umuntu othandaza akavinjwa noma ungavalaphi as long as lo muntu ethandaza akavimbeki ngoba umthandazo uyamkhupha umfake la umkhiphele ngale uthi bangithi ngimcindezele uphunyele kanjani kanti uqhinezela umuntu othandazayo umuthi awuthi shuku umuntu othandaza ngizophinde ngizama umuthi bazalana umuthi wezangoma nenyanga awumthinta umuntu othandazayo ngempela kuma realms of the spirit if you can pray umthandazo umuthi awuthi shuku noma ngagijima imfene phezukweni usukuma ukhulume ngegama uthi ngegama ngathi I command umfene ukuthi uhamba usithele nomuthi ngoba God is calling the church into a life of a prayer. Just promise me again, we're about to pray. Lapha kini umuntu ozobhodloza ngeprayer wena. You are given a chance to go to school. Mawulapha esikoleni nalo lonke ithuba lokuthi ungathandaza. You can study and pray. Uye ukutanta eScottsville Mall uhambe uyothandaza. And you live life by prayer. Katoma shataya. Mawuthandaza uvakasheka amakhelwane awuthandaza umthandazo ukubanga umsindi. Ukam uvela uthi come to the inn uthathe ingubo umboza uthi phela ngeke ngibangela abantu umsebenzi ngivakashile no classmate no class ban no roommate wakho ngalo kumphazamisa roommate akalale akhona ze akatamushi kapataya shateka musata athe dlala ispeak uthi kima asuna yakatamashi ngoba awuphoqelekile ukuba ngomsindo ukuze uzwakala ungashono phansi kodwa come to the inn ubhonge ngaphakathi uze uthi usathi Paul like a rolling lion usho ngaphakathi kuwe kwizamazama usathane anyakaze namadimo ngoba umthandaza kungoba ngumsindo akungokuchitha isikhathi eside khona umthandaza to uvula ikhiza ukuthi inkosi nathi ikhizo yami ithathe noma inje. That is a life of a prayer. Nginikeza ifa oyofanalo balibiza ngokuthi umthandazo. When things are too tough in your life, call it into prayer. When I don't have money, before ngicela abantu ngiqala imthandazweni ngithi ngicela ukusho ukuthi imali anginayo. Ngoba umthandazo yifa labangcwele. As uNkulunkulu ezomove now to another level, you need prayer. You need prayer. Cupha ifoni yakho icuphela umthandazo. Awukwazi ucupha ifoni icuphela ukuvukela ukuyogeza, ungakazi uyicuphela umthandazo. Awukwazi. Shana mahasuna yakata. Khona ikhathi madlala ngingathandaza ngazo, ngazi ngafaka inyawo emanzini. Mangivuka ngo2 ekseni ngothi isilamba singibambile ngivele ngifake inyawo emanzini ngivele ngikhodole phela ubuthongo ngithanda khata mosha takabaya and I continue to pray keteba oshika mathala basitha kamaya. God is calling the church into a life of bazalwane umthandazo uyakhula and umthandazo awufi uvuka usesibhedlela ungesenamandla okuthandaza kusukuma umthandazo awuthandaza esikoleni ume ngenyawo uthakafi lo ngoba umthandazo awufi. If you train yourself in your age
to do fasting and prayer. Because the problem on now, when you are too, you feast too much. You eat all the time. That's why the realm cannot stay with you. I was. And expect to make a shift in the realm of the spirit. No. No. You must learn to do your fasting and prayer for 21 days, fasting and prayer for 14 days. While you are still at the university, you train yourself to fast. You train your first for fasting and prayer. You fast. We call by half day. 6 to 12 you break. 6 to 12 you break. 6 to 10. No more to 2 hours, or 3 hours, or 4 hours. The more you understand what you have value, so it's so as if it's value. What you have work senses value. What you have developing at lake at this value. See a train ukuvula nokuvana. Esakhositala sivulekile. Uthi uvuka nje ngo6 ukale efrijini. Usubamba iapple uxoxa ngendlela. And that is the killer of the anointing, is to eat food. That's what kills every anointing. It's when people they eat too much. Ukudla, food. It's an enemy of the anointing. Ukudla. Choose to drink water for the whole day and do your fasting and pray. And study and drink water. Study and drink water and pray. There will be a shift in the realm. But it cares a family. When you are done here, you can say general care. So was a varsity. It cares. Ushemthandazo zedeke masuna yakatapa. Uvela umthandazo usuku yoqaqa amajoka afaselwa kobaba omkhulu okhambene kophahla eyashawa yinyanga lapha afika phahlaza yonke into ngoba you are call it into a life of a prayer. Hey bazalwane bami angazi ngathini ngicela ukunichazela ife engalithola enkosini igama lalo bathu umthandazo. Vuka kuseni ushaya intaba uhlala entabeni khona amapulpit engangakona amadlala athi umoya ngcwele kumina uzofanele uhlala entabeni for the whole day uyoziwehle usuyoshumayela. Uyobuziwehle usungena endlini ugeza uphuma uhambe. Nakhona endlini ungakhulumisa umuntu ungena ugeza uqoqa uphuma uhambe. Wena mina nawe soqala ukukhuluma masifika phambili. And I will be at the mountain for the whole day. And I will be praying. When last did you pray bazana? Wakwathandaza ingane zesikoleni zazizabusa goqile. Cabanga ngiyakuquestion nje umbuzo wakwathandaza ingane zesikole zazizabuya. Ngo. Ha ubani ithina baba sesibuya esikoleni. Seniyabuya. Hey Maya. Life of a prayer. Hey bazalwane bami angazi ngathini. Ngifisa ngathi nganitshela konke. Khona siyobesibona ngelinye ilanga. Ngicela ngiboleke ifoni. Any phone. Ifoni le bazalwane ngiyayibona. Uma le phone inembobo la. Isho ukuthi iyachargewa. Uma uyithengile nje ingekho lembombo oyibuyisela khona. Ngoba kusho ukuthi ayichargeki. Mawuqhubeka nokungawufaki lo phini ongena la iba flat. Igcina icishile. Wonke umuntu ongathandazi lembobo ayicharge. Njengoba ungacharge uzoba flat. Njengoba uflat uzodaka utshwala. Kanti wayekani umthandazo. Uzorasta. Ukuthi uyakhola ukuthi urastile. Yini arasta akathandazi. Kanti izwi plus umthandazo ibomb in the realm of the spirit. God is calling the church into a life of a prayer. Ngicela ngizonikishe lokho kokugcina. One of the good days 2010. Sithandaza nomunye baba ngaba ngoba 2010. Sikubona isentabeni basa siyothandaza. Mayifika lo baba lapha entabeni phela nami ngiexpect ukuthi songena kuma tongues siphushe sithandaza. Avela athi wena Nkosi uyangazi. Nami ngiyakwazi. Sentabeni. Ngidlule ethi khatha khaba shata kara. Manje ngiyamlalela yenkosi. Uyangazi. Nami futhi ngiyakwazi. Ngidlule kuphelele inye hour ngithi ngiyabathi yenkosi. Uyangazi. Futhi nami kwasha u4 ekseni kwasha u5 kwasha u6 sabuya ngifike endlini nje ngikhathazekile ngalo baba bengihambe nabo lokho lo muntu ukuthandaza akakwazi masifika kwi-crusade umadlalo yasibuya i-crusade lapha Tripoli packed mangifika ke mina bengivuthi sengizengana ngathi uSandpaper ngilokisho ngamathanga sengikhathele ngemfithi mangifika nje ngibeka umlenze kwangenzeka nje lutho
Kwangawamuntu ongenzela ukuthi ngangena ngohlala phambi ngabhala ufoka buhle bomfundisi wami lo baba uhlele emotweni ngikasona ukuthi usasele emotweni mina ngingaphakathi ngaqhubeka ngithe base ngimbiza ngathi bazana you are about to welcome the man of God lo baba uhlala eCape Town ngathi ke ngicela nivule abafana betendeni imdede lo baba ngena wabo ukungena the whole row esemuva was on the ground wamuva wezaneno the whole row was on the ground wathi efika phambili kwakusele nje on few abantu ababemile wathi angikho ngemfundisi into engizayishumela abantu bonke balele phansi asenze deliverance wavela wathandaza kwaphela masifele ngambuza ngathi kwenziwa yini ngivuthe kangaka emthandazweni bese kungawe ngisho umuntu oyedwa wena kanti usho into eyodwa abantu bawile wathi akuwona amazwi akhanda umthandazo kwehlisa inhliziyo yakho ukukhanda umthandazo God is calling you into a life of a prayer. One of the days bazana ngibambezela iminute elilodwa uthi umunye ubaba ethula ubufakazi kimi uthi mfostoli leli bandla engibizile eGoli uthi leli bandla libona ilingaka lakhandwa umthandazo ngithi ulikhande kanjani uthi ngo2002 ngangiyoyibulala ngifuna ukuzibulala ngoba izinto zami zazibheda uthi mangifika entabeni ngithi ngoyihila konse ngifakile intaba esihlahleni ngeza umuntu othandaza ngale kwentaba othandaza lo muntu othi inkosi ungavumi naye uthi mangabe lo mfundi lo baba ungathi ngiyeza ukuthi ikhehle lidala uthi ungavumi naye ngase ngiyinqamula lentambo kabuyele ekhaya 2011 ngenza umcimbi omkhulu bandla lami beliselincanyanyana nje ngenza umcimbi omkhulu uma sihlele edilini lomcimbi sekudliwa abefundisi bendawo ngibabizile kwakhona ikhehle lihlala la uthi lo muntu oyithandaza entabeni wethi ungavumi naye uthi mase eqeda umthandazo wathi inkosi lo wonkulunkulu engangihamba naye nakalokho sihamba naye uthathandaza lo baba thandaza mayefika phana endawo wathi athi lo wonkulunkulu engangihamba naye nakalokho ngisahamba naye uthi mase sihlele etafuleni sekudliwa ngibiza abefundisi bazongivulisa indlela esodwa siyabonga kuhle hey bese umfana othiza achukuluza ikhehle lahlele eduze lumfundisi athi kulona mkhulu ibandla lakhe avele ngakhulu elincane ibandla lakhe eshukile omkhulu uthi lo mkhulu waphendula wathi lo wonkulunkulu engahamba naye nakalokho ngisahamba naye uthi ngesikhathi ephendula kuvele kube khona into ethi intshiye enhlizweni yami ingireminder lo muntu owathandaza engagcina ngingamazanga ukuthi ubani uthi ngasukuma wathi uMangcwele sukuma uthi ngasukuma ngambuza ngathi mkhulu uphinde wathi umkhulu ngithi kuwe mfana ngitshela lo mfana lo ngibuza ukuthi bana nami nqami ngithi mina lo wonkulunkulu engangihamba naye khamosha la makalokho ngisahamba naye wayesebuza lo mfundo simfuna ukhulu ngo2002 wawungaya ngane entabeni ngoNovember wathi mntanami ngezwe izwi lingiphiphe ekhaya lithi ngiyothandaza entabeni lase lithi angishumayele phezulu kwezidindi lapha lase lithi angisho njalo ngithi lo wonkulunkulu engihamba nakalokho ngihamba la wathi mkhulu ngesikhathi uthandaza ngale kwentaba nganginganeno kwentaba ngibeka intambo ngifuna ukuyihilela uwena nimkhulu wathi umkhulu imini ngangithunywe inkosi wayesethi mkhulu lonke leli bandla usuzoba ubaba leli bandla ishumi zekuzozikhipha kuwe ngoba uwena wazala ngoba lazalwa impilo yomthandazo atabam if you want to go a long run call your life back into a life of a prayer I urge you to believe in prayer a life of